Wenza okungajwayelekile uKhuzani oholela amagidangoma ngama-payslip uthi amagidangoma akhe ahola umholo omile njalo ngenyanga, hhayi ngemicimbi ayisebenzile. Sanibonani, siyanibingelela into Fire Soweto TV le. Nalo udaba silanda kuyilanga langempelasonto. Upage 3 laphana kuyilanga lange-25 udaba uJohn Hlongwa noMthubisi Sithola. Lufundeka kanje: wenze okungajwayelekile umculo wamaskandi uKhuzani iDlamini Mpungose ehlelela amagidangoma akhe impilo eqondile ngokuwaholela ngohlelo lokuthi athole incwadi ehlinzeka ngemininingwane yomholo wawo okuyi-payslip inyanga zonke. Amagidangoma ahola njalo ngomhla ka-25 enyangeni. Imali yawo ingena ebhange njengawo wonke umuntu osebenzayo. Ngokuthola kuleli phephandaba, lo mculi uqashe ngokugcwele amagidangoma awu-8 ngaphansi kwekhampani yakhe iDlamini Group Production. Kuvele ukuthi uma igidangoma liphuthile langakwazi ukuyosebenza lapho besuke benandisa khona, kufuneka lifike nencwadi kadokotela noma lihlinzeke ngezizathu ezilenze langababikho emsebenzini. Ecacisa uKhuzani ngale ndlela yokusebenzisana namagidangoma akhe uthi, inhloso yami enkulu ukuthi ngibahlale impilo eqondile ngoba abasebenzi ndawo. Ngibaqashile ngokugcwele ngaphansi kwekhampani, angibaholeli ngesandla kodwa bahola ebhange njengezisebenzi zonke. Lokhu ngikwenza ngoba ngihlose ukuthi nabo babanjelwe intela, bebe nezikhwama zempesheni, baphinde bakwazi ukuhlomula emalini etholwa izisebenzi uma siphelelwa umsebenzi. Lokho kuyini? Unemployment Insurance Fund, UIF. Abafowethu abangigidelayo baqashiwe ekhampanini ngokugcwele, bahola njalo mhla ka-25. Le ndaba siyaphindeka-ke. Lolu hlelo kubaqashe lusemthethweni ngenzela ukuthi impilo yabo ihleleke, bazibone ukuthi bayasebenza, abekho ehlathini. Lokhu-ke kusiza bona ngoba bayakwazi nokwenza izikweletu ezitolo uma kufuneka i-payslip. Kusho uKhuzani. Uthi imali eholwayo akubalwa ngemicimbi abayigidile njengoba kwenzeka kwabanye. Uthi awakhe amagidangoma anesamba semali eqondile inyanga zonke. Uma ikhushulwa ikhuphuka ngonyaka wemali njengazo zonke iy'khampani eziqashe izisebenzi. Uqhube wathi uma kuyinyanga okuzalwa ngayo igidangoma lakhe liyabhonasa njengoba kwenzeka ezisebenzini zeminyaka kahulumeni nakwezinye izikhampani. Nami njengomqondisi wekhampani ngiyahola njalo ngenyanga. Angicaphu nje imali engathi kusespaza. Imali yekhampani igadwa ngokuyi-SARS, South African Revenue Services. Uma kungekho uhlelo olucacile ukuthi nami ngiyahola ekhampanini, ekubeni ngenza izinto ezidla imali enkulu, uqala lapho ukuthi i-SARS ikuqumbe phansi, kusho uKhuzani. Enkulumeni ekhethekile ephuma kwilanga longolwesine, elinye lamagidangoma kaKhuzani, uMnumzane Thibela Mandla Ntibane Mpungose, ikuvezile ukuthi indlela yokuhola le qembu ihleleke kahle njengoba lize laveza ukuthi lona linezinto elizikhokhela ngohlelo lwebhange, debit orders, ngoba linencwadi yomholo okuyi-payslip. Sibonge kakhulu laphana udabeni ilanga langempelasonto luphume ngazo i-25 July, likhona laphana online ku-Facebook. Liyatholakala-ke futhi-ke uma uyolithenga lo phepha lelo. Sibonge kakhulu-ke ukuzwa indaba ekanje nanokuthi-ke kunohlelo olukhona, kunohlelo uKhuzani ahambisa ngale zinto. Shuthi-ke iyaqonda-ke lento. Alright, sike sathi ukuphazamiseka. Asazi-ke ukuthi yena bahola kanjani. Lokho kuphakathi kwabo as umsebenzi nomqashi. Kodwa engikwaziyo ukuthi-ke ekugcina kosuku kumele kube nohlelo vele okusetshenzwa ngalo. Kumele kube nendlela vele umuntu azoyisebenzisa eqondile. Siyazi ukuthi uKhuzani naye usomabhizinisi, uyi-director kwenye ikhampani njengoba beshilo, iDlamini Production Group or Development Group, into ecishe ibe kanjalo. Uney'ndawana ey'thize asiza khona and uyayi-understand ibhizinisi. I-portfolio akuyona uyayazi ukuthi iyiphi, idingani, ifuna ini. So angeke sazonda yonke into ngoKhuzani. Nina enimzondayo angeke nazonda yonke into ngoKhuzani. Kokunye kuyomele nizehlise, kokunye niyomele nifunde, kokunye
kuyomele namukele ukuthi kunezinto okumele emculweni kaMaskandi singayithathi ngenzondo, singayithathi ngenhliziyo embi, singayithathi ngoqhawelana, singayithathi ngokuthi sesitshelwe ukuthi ubani uyabheda, ubani akabhedi. From the business side, uKhuzani wenza into eyenziwa inoma ubani ebalulekile. Ayikho ikhampani vele okuvele kucashunwe nje unikwe imali. Kuneyindlela, kunemithetho, kunemigudu, nemigomo ehlonishwayo ebalulekile. Khona kuzokwazeka ukuthi yini eniyenzayo, nibhekephi, khona kuzobonakala ukuthi yebo, uma umuntu ebuya nenkulumo ehlukile ngelinye ilanga, ukwazi ukuthi utrack-ke ukuthi cha, naku thina besikwenza ekhampanini, nakho la uSARS uyayi-collector intela yakhe, i-UIF nomuntu ihlelekile ngoba ave kubuhlungu into eyenzeka emculweni kaMaskandi, the way okwenzeka ngakhona. Abafowethu the way abasafara ngakhona akumnandi. Enginethemba lokuthi-ke ihlakaniphile-ke imali abayitholayo. Yilokho kuphela mina engikufisa ukuthi kwenzeke, kodwa-ke lokho akukudingi-ke mina, kudinga yena uKhuzani nabantu asebenzisana nabo. Mina nje okwami ukuthi ngibe nethemba lokuthi iy'nsizwa zihleleleka ngendlela ekuyiyona-yona. Since uKhuzani kuwumuntu ohamba imicimbi eminingi kangaka, since uKhuzani kuwumuntu osezingeni, i-brand yakhe inkulu kangaka, eseyisebenzele kangaka. Iyona into eyongijabulisa nje ukuthi cha, khona bahleka kamnandi uma becofoza imishini beyokhipha imali. Ilokho nje kubalulekile. Siyazi ukuthi angeke kufane njengakuye umculi okusuke kuyena umnikazi womsebenzi, kodwa uma abantu bekuxhasa besebenza nawe bethembekile kuwe behlele bekhona, the way abadlala khona stage kunzima ukuba igida ngoma, kodwa-ke kunendlela yakhona okusebenziswana ngayo. As long as indlela yabo i-right, akunankinga. Bekuyilokho-ke nje udaba besilandela phela kwilanga langempelasonto, lukhona futhi naku-Facebook, abantu bangalu-check-a. Bekuyilokho umuntu afuna ukukhuluma. Nisalahle, sibonge ithuba, sizodibana ngokusasa.